ukuphakamisa iflag le PSL kwi Club World Cup. Sundowns isebenzile first game yabo bano 3 point ephakethini. Second game yabo bano 3 goals. 3 point 3 goals kusebena 4 goals. Unfortunately baluzile 4-3. That is the Club World Cup. Akusiyona indaba yabo mavukuvuku lapha. Akusiyona bomavukuvuku abantu abafana noShips abangazi yonke into lapha. Akudlala bomavukuvuku lapha. iSundowns ngicabanga ukuthi mayifuna ukuthola experience enkulu kakhulu bangabosaba uinvite uJerry Skhosana bambuze ngeClub World Cup ukuthi isikole siyadura isikole mawuya lapha kule midlalo and luckily okwamanje iSundowns isayivalile leyo gap but mina ngiyesaba khina sabuya no5 lapha 5-0 akudlala ezincane njalo ngithi nawo waya kuClub World Cup omavukuvuku abafune